Hey, uyabona nje mangabe ukuthi abantu abakufuni base bengakufuni ngekho futhi into ozoyenza. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Ubungela yona ke mathinta xa intombi zimqamela amahlaka abanye zibaqamela imali uthiwazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanqa uthenze ukulungela upress subscribe button, ushare, ulike, ucomment, subscribe, ukushare ukukhuluma konke uma subscribe ayikhamera khamba. So senze ube wena oqala uthola notification wasafala live time phambili. Kungena abantu isigaxa lapha bethi ukhuzani bethi uyabukisa ngothokozani ingoba nakho uthokozani kunjani njani. Hey bafethu, uyabona nje abantu abanayo iphisi, abanayo indlela yokuthula. Ukhuzani wenzeni na? Ukhipha ivideo eyiculela nje ingoma yakho athokozani lethi ukuzelula amathambo. Yabona ngoma leyo. So ingoma bekuvunywa nje kumnandi yonke into. So bakhona abancomile abafaniswa nabalandeli bakhe nabanye abanganankinga nokhuzani. Abanye bathi usungaze ungene ufake le video ku TikTok uzobhimba ingoma yomuntu omdala ukhombisa ungamhloniphi. Ngane zawethu ngaphandle umoshela isikhathi nisiphethe isigaxa sayo ivideo yakhe yokhuzani. Angizwa kuwena ukuthi ngempela ubebhedile noma ube right ngayo le ngoma abeyicula la. Ukuzelula amathambo kanti abanye bakhalizinyama. Ukuzelula amathambo kanti abanye bakhalizinyama. Awazala mashabalala, awazala number 4, awazala mashabalala, awazala number 4. Abanye bazela igebengu, abanye bazela babulali, abazela igebengu, abanye bazela babulali. Kuyakhala bulo ya muzi.